uMiguel Cardoso, umqeqeshi omusha weMamelodi Sundowns, ujabule ngesiqalo esihle seqembu. Badlale kahle bebhekene neRaja Casablanca futhi banqoba ngo-1-0. Bathola amaphuzu amahlanu emidlalweni emithathu. Lokhu kuwina kubasiza ukuthi babuyele emzukwaneni olandelayo ngemuva kokuqala kancane ngaphansi komqeqeshi odlule uManqoba Mnqithi odlale ngokulingana kabili kuphela. Abaphathi beqembu banqume ukumxosha uMnqithi baqasha uCardoso oneminyaka engu-52 odabuka ePortugal usenza umsebenzi omuhle kwamanje. uCardoso ucabanga ukuthi abadlali benza kahle futhi bayakholelwa kubaqeqeshi babo. Ukholwa ukuthi uma bedlala ngobuhlakani futhi benza izinto ngendlela bayazethemba bona nohlelo lweqembu. Ubona sengathi abadlali naye bazimisele ngokwenza konke okusemandleni abo kusukela osukwini lokuqala. Yize azi ukuthi iqembu likhulu futhi unomsebenzi omningi okumele awenze, kodwa uyazi ukuthi yini okumele yenziwe. NgoJanuwari iqembu lizodlala imidlalo ebalulekile okunquma ukuthi ngubani ozongena emzukwaneni olandelayo. Badinga ukunqoba iCasablanca ne-AS Maniema ekuhambeni bese bedlala ne-Esfar ekhaya ukuze badlulele kuma-quarter final. uCardoso akajabuli kakhulu uma bewina, kodwa ufuna iqembu lingashintshi. Ucabanga ukuthi kungcono kungaguquguquki kunokuphelela, futhi yileyo indlela abazofika ngayo lapho befuna ukuya khona. Ukunqoba kwanamuhla bekubalulekile, ngakho manje sebedinga ukuphumula bagxile emidlalweni olandelayo. Isigcawu samaqembu sivulekile, ngakho kumele benze konke okusemandleni abo nsuku zonke ukuze baphumelele.